Sanibonani babukele emakhaya ngamakhaya igama lami ngingusinenhlanhla ngwakandlovu agatsheni kaboya benyathi namhlanje sibabukele emakhaya siniphathele izihambeli zami ezinhle kakhulu ngizodlulisa kubona bazichaza ukuthi bahabe obani basuka kuphi bezengane. Ngiyathokoza ngiyabingelela igama ngulungisani umasalado kazindela kashazi kabhayeka kabombo ekhaya ke kusemthwalume la ngiqhamuka khona ngilapha ke ngokuthunywa yinabathu ukuba ngizogqugquzela ngivuselele ngomcimbi esobe sinawo ngomhla ka-20 ku-Agasti kuwona lonyaka isiphezulu kwawo. Yebo sisi, sanibonani nani? Yebo. Ukhuluma nomkhokheli uMadangazela wakwaSibiya koSotobo komkhonjini. Amen. Lapha ethempelini ebheka abantu ithempele kumshumayeli ubaba uSibiya wakwamgayi. uSotobo omkhulu. Ngingasho njalo nje. Sizwe lapha yana ubhuti uthe ulungisani owakazindela umasaladi awu7 noma 14 angasi. Lapha yana ubhuti ulungisani uze ngendaba enkulu yenabashu ngizoke ngibuze nje lapha yana bafo ubhuti ulungisani ukuthi yini nabashu yini inabashu. Ngiyathokoza amagatsheni inabashu mangifinqa nje ngathi umuntu omusha webandla lamaNazaretha ngaphansi kwebandla lasebuhleni eliholwa inkosi uNkulunkulu wethu unyazi lezulu. Umuntu omusha kuleli bandla uyinabathu. Unabathu igama elifinqiwe kodwa uma ngililula liphelela iNazareth Baptist Church Youth for Shembe nabathu yofoshe kunjalo nje sisi la khona umuntu omusha ekwazi ukuyisondeza kuNkulunkulu. Oh okay bafo ngizwa kahle. Bafo la kwinabashu yini enziwayo imbangela yayo inabashu yini kwenziwani la kwinabashu? Inabashu uNkulunkulu wasebuhleni inkosi enkulu inyanga yezulu. Bafo. Yabona ukuthi kungakuhle ibiyele uma umzali kezele ekhaya abantwana uyababiyela ukuze bangaphumi bayodlala ngaphandle bafunde izinto zangaphandle bagcine beganga benza imikhuba ngaphandle. Wayesethenga ama-toys alapha ekhaya ekudlalwa ngayo imigidi nemiculo iwona ama-toys ke siwasebenzisayo kanabashu ukubiyela izingane zebandla ngaphakathi esontweni ukuze zijabule ngaphakathi bese ziyaqeqeshwa ngenkolo zifundiswe ngenkolo yebandla ukuze zizokhula zinolwazi ngenkolo ziyiqonda ukuthi inkolo yebandla lamaNazaretha iyini. Ngiyathokoza. Suka madoda kwayibeka kahle umpokazindela. Ngizothanda futhi ukubuza lapha yana bafu ukuthi inabashu njengoba uthi ikhona inabashu izobe ikuphi lezi insuku ikephi lenabashu siye khona nathi. Inabashu magatsheni engizoyigqugquzela nengizoyimemezela lapha inabashu ngomhla ka-20 ngesonto ezobe kwaNdengezi ehall lapho khona sobe sibuthene khona siyamema abantu bonke umhlaba wonke amaNazaretha onyazi ukuba sobe sinemncintiswano yabantwana ezobe kwaNdengezi ilokho nje esingakusho njengamanje magatsheni. Okay njengoba bethume wena kanabashu ubhuti uyini wena kanabashu? Okokuqala ngichaza ukuthi ngiyilunga lebandla lamaNazaretha ngokusemthethweni ngiphethwe kabili ke mina ngiyaphathwa eThekwini eMlazi ngokuhlala ngiphethwe ubaba umshumayeli uMnguni nobaba umfundisi uHlabisa bese ngiyekhaya njengoba ngishilo ukuthi semthwalume nakhona ngiphethwe ubaba umshumayeli uMadlala ethempelini lasemthonjeni wokuphila bese ngiyaphathwa ubaba umfundisi uMvubu ngaphansi komuzi omkhulu wakithi eGospel. Amen. Lapha ke kwanabashu ngizokucacisa lokho ukuthi kule conference engikhuluma ngayo sobe sinayo ekomidini le-region South Coastal region ngusomlomo vele bathume mina la njengosomlomo vele we-region. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu kubhuti uzindela. Besingathanda ukuthi ubhuti nje agqugquzele asitshele ukuthi yini kuzomela ukuthi senze njani ukuze sifike kuphathwani kwenziwani i-transport ini usichazele nje bhuti ukuthi ungathanda ukuthi siphumelele ngomliki bethu usichazele nje mntaka baba sizwe ukuthi ukuze sisukumele phezulu. Angimemeke njengoba esho umagatsheni ngizawumema lapha bonke abantwana nabazali abagcotshwa bethu kwi-South Coastal region ukuba bahlanganyele kanye nathi ehall
elikwandengezi lapho khona sinengqungquthela khona abantwana nabathu. Siyacela abazali basilekelele kakhulu ngokuphumelela, abashumayeli bafike sogada abantwana. Inkosi yasebuhleni unyazi lezulu yasifundisa ukuthi abantwana bakwazi ukuyigada, kodwa sidinga iso labazali nabagcotshwa ukuthi sikwazi ukuyigada basigade njengabantwana. Siyacela futhi ukuthi einhlelweni esinazo siyawuqala ekseni ngokuvuka nathi siyawenza umthandazo, bese kuthi emva kwemthandazo bese singena kwiprogram yosuku ezoqala ngemculo ye-spiritual, kube khona imculo ye-afro gospel, bese kuba khona imgidike la isuke khona sekuhlukana inhloko nesixhanti sekuwafa suke sekubhutshwa ngempela-ke lapho sekusindo wabaleka. Yilapho-ke khona-ke ekuzobe sehlukaniswa imgidi esinayo sino under 11 sino under 15 enhlayisuthini, bese siba nenhlayisuthi endala isikotshi esimnyama, nasemakhosazaneni sinamashesha kungena sinotubani, bese siba nesidwaba ngokwebandla ngokolimi lwebandla lakithi ebuhleni, bese siba nomgidi wamakhosazana entethelelo, bese siba nomgidi womama. Zizobe ibulalana kakhulu. Siyamema ukuthi bonke abantu bandla lamaNazaretha nabathanda ukuzobona into enhle baphumele ngobuningi. Sibamemela befundisi kakhulukazi abendawo esobe sikuyo, baba umfundisi uMvubu nobaba umfundisi uShozi, njengoba ngilapha bayazi ukuthi kunalowo mcimbi ngaphakathi kwendawo yaseMangangeni. Ngiyathokoza. Asibonge kakhulu kubaba uZindela. Basilalele emakhaya ngamakhaya, sathemba ukuthi nizwile. Asiyeni khona balaleli emakhaya ngamakhaya, asiphumeleni sonke ngothando. UNazaretha awulona woza uzobona into enhle esobe siyenza lapha kwaNdengezi. Asiphume ngobuningi bethu. Balaleli emakhaya, sesibuyela lapha yakuma wethu isihambeli sethu esisihambele esithokoza kakhulu Nkosi yami ukufikelwa uma wethu esimthanda kakhulu. Umama oMadangazela, igama lakhe isibongo sakhe uMadangazela. Sicela ukuthi umama azisho ukuthi yena uMadangazela ungubani. Ngiyanibingelela nonke emakhaya. Umkhokheli Madangazela lo ukuthi Madangazela sisi isibongo sami ngingowakwaDangazela, gagana kwaSibiya. Manje abantu bathi Madangazela, cha nguMadangazela ngoba ngenkosikazi. uMadangazela ke lo wagana kaSibiya eNyukhasela, wagana uSinada nadadala ibheshu welele. Ma siphuma kuJulayi emhlanganweni omkhulu kakhulu kuJulayi. Uzizwa unjani nje mama kuJulayi emhlanganweni onkosi yethu enkulu unyazi lezulu? Ngizizwe ngimnandi kakhulu. uJulayi sase siulangazelela kakhulu ukuthi awufike. uNkulunkulu wakithi ebuhleni bamaNazaretha wasixoshela nalesi sifo. Sasithi nje kodwa Nkosi yami, kodwa manje sibonile singenile. Ngezwe futhi indaba ezinhle ngekuJulayi, abantwana lapha baseshaka Skrali, umntwana wakwaZwide lapha nomsakazi lapha kweNanda, nomntwana lapha kwaSibiya ekhaya kuSotobe. Bathi mama sikuhlanganisela umcimbi la. Hayibo, lo mcimbi omkhulu le ndomo ezulu yomcimbi. Yebo, lona usuyizwile nje na. Yebo, lo mcimbi lona ozoba seshaka Skrali ngomhla ka-17 sisi. Abantu bengakukhohlwa lokho. Ngomhla ka-17 September uMadangazela uzobe eshaya ngolunye unyawo. Yebo. Futhi lento ingithokozisile nganami ngoba abantwana babonile bathi makade waqala ukucula. Kodwa manje awubonakale manje. Ngathi noma sengigugile ngizobonakala mntanami. Awu suka. Siyabonga kakhulu kumama uMadangazela. Ma lapha mina nje ngumina. Ngiyamazi uMadangazela. uMadangazela inkinga ke manje phela. uMadangazela lo mculo wakhe uMadangazela uhamba ufike yiphi? Usukuphi manje nomculo wakho ma? Ubuza indaba enkulu ke ngikude kabi. Ngikude kabi engakuthi khona iCD entsha ekhona kodwa isese studio. Enengoma impela ezihlabahlosile. Ingane yami intsha leCD kodwa angasho ukuthi izophuma. Mayelana nasemcimbini mhlawumbe yobe ikhona mhlawumbe yobe ingekho. Lo mculo ungane yami umculo ojulile lezi ingoma ngoba angeke uyithole etavern lengoma engihlabela. Ingoma zikaShembe ezelapha umuntu uthola ukuthi sisi uma ngihlabelelile nje mhlawumbe uyagula umuntu. Avela phili ziyaphilisa kwayizona. Uma unayo noma ngabe awusili Nazaretha, kodwa uma uzwa lengoma ziyakuthinta
ziyabathinta abantu. Babuzindela lapha sizothanda ukubuza lapha babuzindela ukuthi njoba nila kuyinabashu ningenile babuzindela nathi intshila kwinabashu manibuka nina izingane lezi zenabashu intsha kodwa iyakuthakasela lokho ukuthi iyenze lo mdlalo wenabashu. Angibonge futhi magatsheni sengibuya isibili lapha kanabashu abantwana bayakuthakasela kakhulu futhi nathi siyayibona izithelo nomvuzo wenabashu ngoba kukhona izinto lapha kuleli bandla nje esikwazi ukukubuka ngazo mawubile umntwana waleli bandla wayihamba. Umntwana waleli bandla emgidini ukhulaza umgidi. Umgidi ongayona into yokudlala okuwumthandazo kuleli bandla. Manje umuntu ke ongasitholanga isikhathi nethuba lokuba ayikhandle ngenabasha ahambe nabashu kuyenzeka akhula zabe mdala umgidi engawufundanga futhi engawazi nokucula nokuhlabelela engakwazi ngoba azange ayinike isithuba sokuthi ahambe nabashu. Sibuye lapha yana kubhuti uzindela uMasaladi. Bhuti sicela ukubuza lapha yana ukuthi ihlukene kanjani iNazaretha nenabashu into eyodwa leyo noma into ezihlukene sicela usicacisele nje lapha. Angibonge wena kazingelwayo into eyodwa mina ngizochaza kanjalo phela ukuthi iNazaretha kusekwabantwana bamaNazaretha abaseyikhungweni zemfundo. Imfundo ko ayinalo ithempeli ayinamshumayeli asikho isikhungo semfundo esinethempeli nomshumayeli. Uma umntwana esephumile esikhungweni semfundo ubuyele ethempelini abuyele ekhaya abuyele ebandleni azobe inabasho injalo phela indaba yeNazaretha iphelele esikhungweni semfundo. Yila iphelela khona ngesikhathi abantwana besafunda babe sebeba iorganization yebandla ke bayibize ngeNazaretha esikuhloniphayo futhi lokho kakhulu ukuze abantwana nasekukhungweni zemfundo bagadeke kodwa mabeke baphuma nje emangosuthi naseduty sebeyinabasho. Sengiyayithola baye emathempelini baye bashumayeli bayophathwa ngokwesonto ngokwenabasho yilapho ke fika ihlukane khona kodwa yona into exabanayo neqaqene. Into nje esondelene ngoba abantwana kuphela ukuthi bazakhe lapha ekhungweni zemfundo babinaThesa ukuze baqoqane nabo bendawonye bese bebuya beze emakhaya sesibaphetheke. Akudabuli hayi ngizokahle sizwe kazindela lapha yana ke bafo njoba inabashu uthi la kwaNdengezi njengoba unyazi nje luwela amabhoda luhamba unyazi lezulu luhamba amazwe ngamazwe ila eSouth Africa lento la kwaZulu Natal noma ikhona nangaphandle kunamazwe la wangaphandle lento yenabashu. Ayikaze ke unyazi ke mina nje maluwela ibhodi alikaze lingishiye ngihlezi ngikhona eSwazini ikhona inabashu ngiyibonile ubabe khona sikhona yaletha isipho phambi kwenkosi yamaNazaretha eMaputo ikhona phesha kwezilwandle ushumayela umkhwanazi usihlalo wenabashu kwazwe lonke no National Organizer baba umshumayela uNcube babuya khona eCuba kubantwana bebandla lamaNazaretha abafunda eCuba bafika khona bakhuluma igama lenabashu babacela ukuthi ubuholi bufike bahamba ubuholi baze bafike inabashu khona naphesheya phesha kwezilwandle. Hayi mkhulu manje uma ukhuluma ngale ekwaNdengezi inabashu wonke ama province la khona uShembe ikhona inabashu eCape Town sibuya khona eGoli ke isesizindeni sayo ikhona yonke indawo la khamba khona inkosi yamaNazaretha inabashu ikhona. Mama uMadangazela ake ngibuze lapha namani ukuthi abantu abangakholwa nabangasonti nje bayawuthakasela yini umculo wakho bayawudlala yini bayawulalela bayawuthanda yini umculo wakho labantu abangakholwa? Bawuthakasela kakhulu nganemi. Ngizokutshela nje into eyodwa ngelinye ilanga ngihamba lapha edrobheni uqhamuka omunye umama lo mama wathi ukhola kulezi ezinye inkolo. Wathi usi uMadangazela ngathi ngihoyi wathi khona le ngoma yakho mama ethi uyezu umhla uphela wangihaga lo mama wathi ma ngangisohlelweni lokwenza into ethile embi wayisho kodwa ngeke ngisho la wathi bengisehlelweni lokwenza into ethile embi kwesinye sehlobo sami ngidlule lapha eBrea udlala wathi uMadangazela uhlabelela ingoma ethi uyezu umhla uphela uyayazi nawe sisi uyawukuma phambi kwakho noma ungathini ethi amagqoma nemango ayolelizela uthi ngivele ngayeka mama uthi ngakhala
ngabala ngithini nezinye ingoma lezi ingoma sithi ngoba ngisho ukuthi akuvelanga kwazi ingoma lezi ingoma zavela noShembe vele ezulwini yingakho sisungeze ngazizwa nje eTavern ziculwa noma kanjani uNkulunkulu wasekubeka emlonyeni wami ukuthi ngikwazi ukuzihlabelela zinomlayezo ovela kuShembe uqobo lwakhe yingakho zimthinta umuntu ngoba kube kwakuyingoma eqanjwe yimi nje yebo ingoma futhi kaShembe ayiphuphi sisi ungayihlabelela manje uyihlabelela ngisho nango 2030 iyobe salokho emile okaShembe sisakuphuphi yingakho umuntu mayezwa lengoma athinteke bayayithanda kakhulu sisi ingoma ngokufishane nje nabantu abangakholwa abanye bathi madangazele ngangawazi mina uvuka nathi ukuthi uhlatshelelwa kanjalo ngoba khona abantu sisi abantu lapha ebuhleni bamaNazaretha baphenduka usuku nosuku ama-1000 ngama-1000 afika umuntu angazi ukuthi kuhlatshelelwa kanjani kumdidi umuntu ukuhlabelela uma isezwile ingoma umadangazela uzokwazi uvuka nathi nginabantu abathi madangazela ukuhlabelela ngakufundiswa uwe khona ingoma esasingazazi kodwa ngafundiswa uwe ngampela futhi sisimanga bungayazi isihlabelela uvuka nathi ufana nalengoma sisethi wonke amaNazaretha awabemunye baba uzindela uyabona leyo ngoma leyo angeke uyihlabelele nje ngoba iyajika inamakhono kodwa mawusuzwa iCD kaMadangazela showcase ngiyaxolisa ukusho njalo kodwa kunjalo kunjalo mawami kunjalo uyathinta ngempela uMadangazela hayi ndakudlala uyathinta ngempela ke lokho kwabantu abadala noma nje umuntu oyiNazaretha lokuhlabelela lokwakudala lokuculo oma lokuhlabelela oma hayi lokwamanje ushaya nje ingoma nje ngendlela ekuyiyona akana ushuna ukuthi wesimanje noma wani ubeka ingoma nje umuntu athinteke inhliziyo athinteke umphefumulo uyingozi umuntu othi mayecula ngawuthinta umphefumulo nenhliziyo njengoba umama umculo nje mawudlala ingoma zakhe kunezingoma ezithinta umphefumulo yabantu zithinte ngisho inhliziyo ziphendula abantu njengoba kade enze isibonelo ngomama ahlangana naye eBria sithi nje mama emculweni wakho siyathokoza kakhulu uqhubeke njalo uphakamisa igama likaShembe wasebuhleni balalele emakhaya sesivala nje sicela ukwazi lana ukuthi umana umculo wakhe utholakalaphi singawutholaphi ma umculo wakho ngane yami uma uthanda umculo wami ungaya lapha ku YouTube ku YouTube yebo ubhale Madangazela channel uzongithola lapha and maduze njengane yami seyizotholakala kulezi itolo Tshwayini kanema uma digital platform okay uma digital platform oh yeah esibesilahla phela singisa sabelungu seyizotholakala lapho bazoyithola abantu lapha online yebo ngani kuma online angiqede sesivala sobuyela lapha yana kubafo uLungisani uzindela uMasaladi buti sizocela ukuthi nje usiphe nje imicwana emibili emithathu usivalele nje usizwe ukuthi uthini usikhumbuze nedate yomcimbi weconference Mpongo wena kazingelwayo mhlawumbe ngiqale ngibonge ithuba enisiphe lona nginifisela kuba uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni unyazi lezulu lo msebenzi wenenzayo anipha amandla ukhule uqhubeke ube nesibusiso okwesibili kuba ngisho ukuthi ngomhla ka20 kuAugust ningakunaka ukuthi umhla ka20 kube kuyibirthday yami okay yona lolu suku le conference lokho nje nikushaya ngecurrent kodwa ngomhla ka20 kuAugust iconference ingqungquthela yabantwana bebandla bamaNazaretha inabasha kwaNdengezi siyanicela siyanimema wonke umuntu othi njena umuntu omusha bonke omama abazali obaba bagcotshwa bebandla na umkhokheli Madangazela bekhona sihlanganeni sizojabula ndawonye singabantwana sizokhulisana sifundisane ngebandla nangeyimiso zenkolo yamaNazaretha amen elokugcina ke lami maNazaretha wonke umhlaba wonke mhla ka9 September lumemezile unyazi lathi sihlangane entabazo singalenzi iphutha uNkulunkulu wethu umemezile uthi nje uyasidinga sonke sihlangane entabazo ngiyabonga ngiyathokoza amen amen siyabonga kakhulu babukele emakhaya ngezihambeli zethu ezibesizivakashele osukwini lanamhlanje sithi nje nikhule inkosi inibusise ubafo uzindela ubhuti noma umkhokheli Madangazela
Siyabonga kakhulu, igama lami ngikuSinenhlanhla kwaNdlovu kaGatsheni kaWebenyathi, sikwi Bonani Pro Media.